welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu season finale. Izolo igazi kade kuyi episode yokugcina yothando nesithembu kule season kulunyaka. Mhlambe ke sazobona uncut ngoba ke bake basenzela ke uthando nesithembu uncut last year. So namhlanje noma ke izolo guys sibonile ukuthi ke ubaba Mseleku uye wahlanganisa ke ifamily yakhe bahamba ke baya lapha kulowa muzi omusha othengiwe. Wonke umuntu bengazi ukuthi umuzi ke okaMacele. But ke guys ubaba Mseleku uthengele uMacele umuzi omuhle compared to okaMangwabi ngiyadlala. But ke uthengele uMacele umuzi omuhle onegceke, like ayikho into engekho lapha yana muhle lo amuzi. And kusho ukuthi mawukuthi ngempela babanga ukuthi uba nothando kakhulu, kusho ukuthi uMacele usazoba ke society elirongi ke namakhosikazi kaMsele ngoba cha kule season ubavezele ngokusobala ukuthi ke uyamthanda uMacele futhi umthanda kakhulu ukudlula bona bonke. Uze washo wathi uMacele yena umuntu omhloniphayo noma ke omzwayo, uyena umuntu akwazi ukukhuluma naye. Guys uMacele abanye abantu bambiza ngokuthi ke ngazi ukuthi uyena umama kaMsele ngendlela ke kwenzeka ngakhona, umbikela yonke into. Kade futhi noMacele guys yonke into uyayithobela into eshoba uMseleku. Mase ngithatha unkozazi wesi5 uthi sharp umlethe, but ke akabathandi ke laba bathathu laba bakhona ayakazwene ke nabo because of the past or the history. I think manje uqala ukuaccepta ukuthi ngempela uMseleku uyindoda ke yesithembu. So laphana ke etafuleni ke guys ke bekumnandi ke, but ke ubaba Mseleku uyaqhubeka ke nokudinelwa ke uMakhumalo befaka i-tracksuit. Usethi ke uMakhumalo uyabhushuzela, laba abanye bafaka into eoverlaphayo, but ke bebehambe naye and akaqali ukukhomplela ngoMakhumalo ukuthi akathanda ukugqoka, but akaze ngimbone guys uMakhumalo engathi mhlambe yabo usephuma esandleni ngaleyo ndlela. Uhlezi naye nje well presented, but when it comes to uMakhumalo ayishem akafuni lutho ngempela, uthi uyabhushuzela. Omangwabe bafake ama-coat. So khona lapha naye guys ke umayeni naye uyacomplain ukuthi ufikile ke wafika uMacele noma noMusa Mseleku bedlala, wafika wababingelela bathula bangavuma bathi ke abamzwanga. Waze wobingela isitimela saseMzumbe, isitimela ke saba right, sakhuluma ke naye. Then they went to endlini ngaphakathi la ke sekusuka khona ke inkinga ke zokuthi ke uMacele feels sidelined. I don't know noma uyena sideline nayo noma ibona bam sideline nayo, I don't know guys, but ke uhlala yedwa lapha ayihlinele ayithulele athi ke bangabe ke bawumseleke ehlangana namakhosikazi akhe, yena njenge stranger ke uhlala le kude. So she feels like a stranger, and nabo bambona ukuthi akabathandi futhi akathandi kuba espace nesifana nesabo. But ke bawumseleke guys bathi ke abanye bathi ke ngazuthi labo udlesekile angazi guys, but nje bawumseleke uMacele uyamthanda kakhulu, uyamhlonipha kakhulu kule season especially because ngazi ukuthi yena noMakhumalo impela cha abazwene. Futhi guys uMacele ke uyam-accepta ke uMakhwela. Tafuleni ke bawumseleke uyakhuluma ngeenkinga ke zeingane, wathi uzokwenzela umemulo uAbongwe aphinde enzele noLwandle. But ke wathi ke ngeke amenzele ke uMpilo ngoba uMpilo usayida noMakhumalo, of which leyo nto leyo ayihlalanga kahle kwabanye abantu, especially uMangwabe had to question him ukuthi why uphanisha uMpilo ngengxabano yakho noMakhumalo, uhlangana kuphi? Wathi ke yena ngeke azakwenze ke lokho ngoba ke akazwene ke noMakhumalo. But again guys, I think idrama vele nezinto ezosenza lokho sikhuluma kufanele ukuthi ibe khona, so lesizoba nawo lento yokuthi sifuna ukubona ke ukuthi useason 10 kuzokwenzakalani. Yena noMacele uthi ba right, yena noma yeni banje ngobabona bathi sinje naye. noMakhumalo abazi ukuthi bakuphi, noMangwabe basase right. uMakhwela uMakhwela naye sase right guys. But ke yayiphile kanjalo ke season 10 and not season 10 man, season 9 we are waiting for season 10, hoping ukuthi ke kwisizini landelayo ke izinto ke izobe sezingcono ke phakathi ke kwalo mndeni. We miss them guys, we miss ukubabona ematafuleni behleli beyi happy family noma bengekho happy la happy ngalo ndlela. But nje le season was so draining, like you know ukuthi abazwani ngale ndlela ukuthi they can't stand for each other, they can't stand for each other guys. Iyona into ebinzima kakhulu.